uGuy ubelotsholiwe. So uGuy usengaphula anything later athi vele wena ngikaze ngikuthande. Akubona amandla Inkomo lezo akhe. zayikhokhelwe ubaba. Okwesibili ngangivele ngipheya ngawo. So at the end I'm happy ukuthi ngisekhaya ngizokwazi ukuthi njengoba yenza matric right now ithi mayiqeda esikoleni ngikwazi ukuyi-applyela nayo ibe successful njengami ngalibala umasaka abanjengalo Sure. ufuna ukubambezela ingane yamanga empilo. I'm sorry, I'm the reason yenza ukuthi ugcine ungawuqedanga matric, but right now it's triggering me ukuthi ufuna ukuthi ingane yasekhaya igcine engaphumelelanga ngezizathu sami. It's better ingcono bekuthiwa mhlawumbe uyangibophisa or something konakale yami career ukunokuthi ulimaze ingane yasekhaya ngento ebingekho kuyona engayazi. Welcome back to another episode of Isongeso with myself Umlangeni uMagayisela. Namhlanje ke nginosisiki again. Ngoba sisi ngineyinkinga abanazo nje ngile ngizosisi. I can't wait ukuthi on our next episode ngibiza umuntu wesilisa. Kubo yena obekudaba ezebeni. Ngoba phela bafike benze kanje ogeli batete emaqala kanti ibona abasunguli beyinkinga. Kodwa ngisho kanjalo. Okwamanje I have a beautiful sister la eduze kwami uzoyi-introducer and then after that bese asitshela ukuthi yena usimemeleni la kwi Black Life TV ufuna simsize ngani. Yes, Sandra, yes, your name? Igama lami nguNokuphiwa ngwakwambatha. Ngizalelwe kwaNongoma. Sure. So ngize la kwi Black Life ngoba nginenkinga la no baby daddy wami. So a few months ago kufike amalobolo ekhaya. Ngazi ukuthi kuzolotsholwa mina kanti kwafike kwalotsholwa usami omncane Thunjana wasekhaya. Oh, elotsholwa boyfriend yakhe. Elotsholwa ubaby daddy wami. Angikuzwa ke mina. Awuqali phansi. Inkinga yakho ubaby daddy wakho. Yes. Ufike kini Kambatha. Wazokhokha. Ekhokhela usisi wakho hayi wena. Yes. Ngathini? Sisakhula sathandana noGuy. Senzo grade 11 so 2 ngaphasa wasala kwa grade 11. Sengikwa grade 12 ngakhulelwa mina. Then kwaphoqa ukuthi ayeke isikole because ekhaya akekho umuntu oyefuna ukungigadela ingane uyabaza abazali. Okay. And umfana wahlala phansi ke naye wayigada ingane eyishiye ngisho ko-aunty bakhe uma kumele kuphanta ukuze ingane phela ibe nezinto ezidingakalayo for ingane. Mina ngifunde ngiwuphasa matric ngihambe nge-university. And mangibuyele ekhaya ngizwe nje amahemhemo ukuthi ngathi uGeli usejola nobhuti lo ngimbuza uGuy athi uGuy ayikho into enjalo mama. Okay. Ngathandeka. That's how. Shuthi lento bayithatha people how to sit here. Story. Hayi kube ngathi ke imina nje oyipsycho lapho imina ogesi into ezingekho actually. Okay kuhambe ngibuyele emuva esikoleni mangibuya ngizwa kuthiwa nje vele nje bayajola nje officially babonakala ngisho ema-mall together. Okay. Okay. Ngiba confront ke bobabili. Angitshele nje kahle usisi wami ukuthi ngeke ngize ngiyeke indoda yami. Athi ngiyayeka indoda yakho. Yes. Athi nje yakhe athi ngeke ngiyeke indoda yami ngisho amazwi akhe njengamanje. Ngeke ngiyeke indoda yami. Ngibuza izathu athi ngiyamthanda futhi ke wayengishele eqala. Okay. Wena ke ngoba phela umdala ngabona senithandana ukuthi kanjani angazi kodwa ke ngadeda ke ngoba ngiyingane yakwini encane ngafuna ukuxabana nawe futhi ngazi ukuthi uzongihlula when it comes to that. Hayi ngi-understand ke yabo kube ngathi into ephelayo like kube kungathi nje into nje ebiyenzekile angazi noma kwaba iphutha or something. Then after time siqhubeke sibe right no baby daddy. Bese kufika to a point where athi yazi makathandeka ngifuna ukukulobola manje ngikwenza umama sekhaya. Hawu ngijabuleke nami qaleke la uma plans ngitshela uma ifike nencwadi ekhaya. But encwadini vele I don't think sasikhona isidingo sokuthi kumention ukuthi kuziwe kuba vele. Hawu kuhlelwe sihlelelwa amalobolo yimi lo nekhap yimi lo nekhaf becoming Mrs. Unamazi. Mbatha ngisi true story le. Ngiyakutshela into enzeke empilweni yakho le. Yes. Okay. Hawu mase kumbulwa ke lapha ya ingubo kuthiwe hayi lo kumbulwe mina omalume bazi mina athi lo munye ubhuti wakhe komdala athi hayi lo hayi hlahla amehlo mind you mina hlezi ngiyaphela kubo kamfana nje baby mama. Yes baby mathandeka. Hayi kukho nje kusisi wami kube leyo conflict ngivele ngisukume ngihambe
ngihambe nasekhaya ngiyihambele nje ngiyoshayela umoya ehlathini ngafike ngayihlalela emfuleni ekushaleni. Mangibuya late uma ngibizele eceleni angitshela ukuthi mayecabanga yena kube liphutha leli or something mhlambe ubhuti wakhe akamazi kahle aka like noma ubona ukuthi ugeli uyena oyingane enough ukuthi engathandana noGayi. Hayi manje ke into iyaqhubeka because usisi wami useqalile uyahamba uya kubo kamfana uyathola ama gifts namanga kuyakhombisa ukuthi this is becoming messes. namanga Uyaplana everything. imakhona story lana ukuthi ungixoxa sanda sami akubalula ukuthi yena nanifuna grade 11 noba u2 Yes. waphasa wena matric ugawasala grade 11 wamitha wena wasuka uGayi azange asawufuna umatric wakhe Yes. wasekade ingane. Yes. Oh okay. Okay, yami ngifuna ukucacisa lapho ngifuna ukuzwa kahle ukuthi wagcina isiqedile yini umatric wakhe. No, ugcina ngawuqedanga umatric, Okay. wagcina engasakwazanga ukubuyela esikoleni ngenxa yokuthi wayesemdala. So manje ithi indaba uGayi wagcina eshada usisi elobola usisi wakho. Yes. So injani ubudlelane between you and your sister njengamanje? Khona akukho mnandi vele ke angikho ekhaya manje. So ngibabize lana nje not from ekhaya. Sizohlangana la nje vele ekhaya ngahamba after leyo situation kungakabi bikho nokuxazululeka ukuthi sihlale phansi or something. Ingane ke ihlala nobabani? Ingane ihlala ekhaya kubababwayo. Kababwayo. Yes. Okay. So uGayi uyayithanda ingane nankinga nayo. Wena wasuyasuka ke. So i-relationship yaqhubeka kasisi nobhuti. Yes, iyaqhubeka. Yabona noGayi uyaposta kuma status. How do you feel about it? Khona phela kube buhlungu but at the end ingane yasekhaya at the end ngiyafuna ukuthi naye ebe happy. Inabanganini manje? Ina 4. Uyafuna be happy ngoba bengane yakho? Ayikho into wakwayenza wena kusisi kuba bengane yakho mhlawumbe nisathandane yabo ngoba izathu ukuthi ngiyibuze leyo nto igama lohlelo isongezi. So ngifuna ukunderstanda from you ukuthi unazo yini insolo zokuthi lento uyenze ngamabomu? Angeke ngisho ukuthi nginazi insolo mhlambe mina ngibe ne-impact kuleyo nto but indlela vele nje i-relationship yethu ebiqhubha ngayo leading to ukuthi yena athandane nosisi wami vele izinto beyingekho mnandi bekwenzeka lapho nalapho athandane nabangani bami yabo nje yonke leyo nto. Kwesinye isikhathi ke ngathandana nomunye uGayi kusamnandi kunjalo noGayi wafika waqhamuka nje uGayi esengigostela wathi nje angeke azakwazi ukuthandana nomuntu esifazane onjengami. Waphuma kumina uGayi akangachaza lutho ukuthi kwenzakaleni ngizama ukumgubha angafuni ukusho lutho uGayi wangiblocka to all his social media platforms. Kube owesibili uGayi yena ke akabange nje elokho ekhuluma izinto eziningi bathi sisihamba ulungisa ibackground yakho. Awusiyi umuntu right. And akafuni ukungichazela ukuthi why esho leyo nto leyo. So like right now ngiyafisa vele nami ukwazi ukuthi kahle kahle why benza zonke lezi zinto lezi ubaba wengane yami. Oh khona ini revenge ephe yayo la. Maybe I don't know but sometimes bengibuye ngibone ukuthi ngathi mhlambe ingoba bekuyispace sokuthi angikho mina ngisesikoleni yabo mangithola lezi zinto zokuthi ujola nabangani bami kwesinye isikhathi ngakholwa yabo yonke leyo nto uyakwazi ke na ukuthanda umuntu. Okay, izathamsa ukuthi ngikubuze kahle kakhulu lento lebo ngathi ngiyakubuzisisa simply because ugama lohlelo umuntu obhala la ubhala ngoba efuna ukuthola ukuthi yini engaba imbangela ukuthi umuntu abehave ngendlela abehave ngayikini. So I believe ukuthi nawo umubhala oyingoba mufuna ukwazi ukuthi uGayi kahle kahle kwenzakalana ekhanda lakhe yini le eyenza emenza ukuthi akuzwe ubhlungu ngalendlela. Ukuzolobola udadewenu uba uma wengane hayi choma ngizwa kahle kodwa senze kanje azama ukuthi as Black Life Team sibathole ikakhulukazi ngicabanga ukuthi ubhuti efanele simthole kuqala simbeke la sizwe ngayo ukuthi ngampela kwenzakalani kodwa umuntu ozositholela yena uStufuza mina zobe sengihlakana naye uStufuza sekukhona nawe yabo sesizozwa ke ngifuna ukwazi from you ukuthi ulindeleni mesihlangana noGayi yini nje mhlawumbe oyilindele ukuthi angayisho. Angifuni ukumkhulumela you know but into engiyazi ukuthi balekile for mina is to get closure 100. Yes. Thank you so much. Ngiyayithanda misho wena. Njoba izela ke mbukelo Black Life TV usise edalula udaba lakhe lokuthi no man
khona uGaye ethandana naye befunda no grade 11 waphasa wamshiya. However uGaye wasala. Kodwa usisi waseyakhulelwa. uGaye ngenxa yokuthi wayethanda ingane yakhe kwamphoqa ukuthi akasiyeke isikole aboneni akade ingane yakhe. As we speak ingane yakhe ihlala naye uGaye. Kodwa manje khona la ikusala khona ekuthenini uGaye ngathi manje yonke indawo ahamba kuyona medola uyamrabhela, and also now usevele wahamba yolobola kubo kwakhe usisi kubo kama wengane wazolobola usisi wakhe omncane. Mina ngifuna ukuzwa ngaye ubhuti ukuthi zikhipha boma wathi ngampela kwenzakalani. So into esifuna ukuyazi ke sifuna ukwazi ngobhuti ukuthi ngampela yini le menza ukuthi amenze kambi kanje udadewethu la eduze kwami. Kodwa ke ake ngithathe intambo ngiphosele le kuStufuza udla ngamandla Mandla ezulu ukuthi asichazele yena ukuthi mhlawumbe uhambo lakhe uzohamba ligcine phi bese sihlangana sonke nodadewethu bese yayizwela ukuthi ubhuti ngempela yini la khala ngaye ezemshaka kabuhlungu kanje. Asambe nisomlando ubhuti. Sifune sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Iso Ngeso. Kodwa ngesimanga sokuthi niyaqala mina ukungibona ngicela ukunibingelele bafowethu bosisi bobhuti bogogo bomkhulu. Ngiyazi ukuthi ngisenhlizweni kakhulu ningayeki ungithanda mina. So ke njengoba nibonile nanga ubhuti uvumile ukuza simcelile nje ukuthi akasijoyini namhlanje sixoxisana kabanzi kahle umuntu obhalile kwishow nike nabona nani uMagasela uMlangeni eMlanda Fresh bexoxisana nje chaza isitori sakhe ngongenayo impendulo kodwa ke ngiyathemba ukuthi impendulo sizoyithola masiqhubeka sikhulumisana nobhuti wabantu. So ke asike size singabe kuzokwenzakalani. Sawona kunjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ngene sibongo negama lendawo la usuka khona. Ngisandi wakalanga ngalanga lonke. Sandilanga. Oh all right. Uyamazi uNokuphiwa? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Umambathi. Vele umangane. Umthiya. Umangane yakho? Yebo. Oh okay. Sinesikhathi singalani nendawonye? Sinesikhathi singango 5 years. Kaze uqala zani ngala ngoba khona ucameraman. Cha, Yazi abantu besilisa abafana ngento eyodwa. Yabona ama dates abalekile la kuqala khona ama relationship abawanaki. Baze bacishe balandele ama date of birth mekuyibirthday umuntu ukuthi imali izokhumbula ukuthi konje ile nyanga. So angithuki mengibona ubuka ucameraman mengikubuza ukuthi senesikhathi singanani indawo akungithusi khululeka. Ngiyazi anaki vele. guilty as charged. Bengithi uzongikopisa Ncesi. Ubuthi Uzongikopisa. Uzoko? Uzongikopelisa. Uzokopelisa. Hayibo. Ucameraman akazi nje wena nomuntu wakho. Alright. Mhlambe ngabe kusa umuntu wakho wamanje noma mhlambe umuntu wakho wakudala. Unophiwa ngaqala umazi high school sisho. Uqala umazi? High school. High school. Grade? Saqala ukufunda ndawo ya grade 10. Oh okay. So the time ngathi uqala ukumazi vele bunayo intombi esikolweni noma bewungenayo? Well, abengayona iplayer that much. Okay. Yeah, but yena ngathi mangabe ngimbona abe type yami ngabe ngizimisela ukuthi sibe ne future qhazi. Okay. Nathandana yahlangana I relationship yenu. Yeah. Mhlambe ke zikhona yini izinto eziphathekayo enizenze kwi relationship yenu yonke into isayinhle ngezivumelano zenu mhlambe ibusiso enjengabantwana nje? Yeah, isikhona isibusiso. Sikhona isibusiso singakanani? Sina 4 years kulenyanga. 4. Yini lo lokho ibo cameraman? Ayike cameraman wami ngeke kwenzalani? Nange lokho uyamfanisela ubhuti. Hayi. Khona la mazela khona. Mhlawumbe khona la ngimazela khona. But Jehova bayifaka. Yes, sonke sabandawo sinzalo kaAdam noEve. Njalo. So ke njengoba usise sikhona isipho esihle isibusiso beniphathele kanjani? Ngiyazi mina yabona ama hormones if umuntu osifazane ekhulelwe kuyaxatshwana ibhadi kuyenzeka uma bengane uthola ukuthi akamfuna la ibuya khona. Sometimes kwenzeka ukuthi akanankinga naye umkhonzile kakhulu uyathanda ubuseduze naye. So the time kade esakhulelwe bekwenzakalani kunine noba u2? Mhlambe ngabe ubekukhonzile noma ubengafuni? Ngicabana njalo
nje niyagejana sonke isikhathi bekwenzakalani? Into eyenzeka lana sisoma ukuthi mina ngaye ngasala grade 11. Oh, okay. Yes, so sisi yena waya ka-matric. Oh, Manje ebehleze ewumuntu obusy. okay. Ethi ngena ama-what classes, Yes. ama-what nama-what. Mina angifikanga-ke nalapho ka-matric-ke mina. Oh, okay. But-ke that's not the point. The point is ukuthi ngike ngasala grade 11 ngafunda u-matric. Shuthi i-relationship yethu ila bese iqala khona ukuhlangana uba mature. Okay. Wabe semitha usisi wami. So because of umndeni wakhe angazi noma ungahluleka uku-accepta yini ukuthi usenengane yena banqaba ukuthi bayinakekele ingane. Wasekuphoqa-ke manje ukuthi makube owami umndeni Oh, okay. ozama indlela zokuthi ingane Okay. bayinakekele ngendlela. So uthe awuyanga ka-matric wasala ka-grade 11. Yes, I had to. Waqhubeka nesikole wafunda noma awubangisaya? Umntwana wasala kuphi lapho? Umntwana washiyeka ekhaya. Umntwana I had to quit school. Okay. Yebo, khona ngizohamba ngiyozama amatoho. Okay, to look ubhekelele after the umntwana. child. Yes. So wena mawusayobheka amatoho umntwana besele noba parents, grandparents? Yebo, besele nodadewethu Okay. nomama ekhaya. Because bakhona bangasebenzi. Bebekuthatha kanjani nje konke lokho? Boom, sekukhona ilunga elisha lomndeni. Well, ngoba-ke ekhaya bafana siba 4. Amantombazane 2. Okay. So mina ngiyilast born ekhaya. So it was easy ukuthi ba-accept because nalaba ngaphambi kwami nawo. Oh, okay. Hayi kuswele bokuqala. Basebeke bawubeka umndeni kwi-situation ekanje. Sure. Mhlambe ke yena meseka matric usisi wena ungasafundi. Bekwenzakalani kunina nabawu2 uthola ukuthi uzozama amatoho uyakubamba lokho okubambayo uyabuya uzobhekelela umntwana. Yena ubethola kodwa ithuba lokuthi ezezobona umntwana noma ubegcina nje ngokwazi ukuthi umntwana uhlala ekhaya lakho engazixani ngokunaka umntwana? No, yena usisi wami angifuna umqambela amanga shame. Yena mayingabe elithola ithuba bezixaka shame because Okay. befona njalo Yes. nami ngimfonela nami. But unokuthize mina engakuthola ukuthi usisi she was not loyal Kanjani? Ube kwi-relationship nomunye umuntu. yethu. Yeah, beya kanjalo nomunye umuntu. Ungasho njalo ukuthi umuntu wasesikolweni loyo. Well, I wouldn't know yena-ko omaziyo umuntu wakhe. But-ke since vele la ngisokhuluma iqiniso, yebo umuntu wasesikoleni kulabo ayefunda na-matric. How? But yena akazi ukuthi ngiyakwazi lokho. Uye wathola kanjani? Well, ngoba-ke amajisa phela ayakhuluma amajisa. So Yes. le mbongolo yakhe le isike ichoma kwabanye abantu kanti among those people achoma kubona khona ozwana kakhulu nami. Okay. Baxoxa-ke indaba. Baxoxa indaba zazofikela nakumina. Mhlambe okokuqala uthola wazixaka nge-DNA test noma akubanga nje wakholwa ukuthi bathini ungenayo into ephathekayo ngesandla? Well, ukuthi nami bengivele nginazo iy'nsolo. Because nogogo washo athi ngeke. Yabo lo pende lo hayi akusiyo wala ekhaya. Sure, umuntu Kodwa omdala. phela we had to give her the benefits of the doubt. But-ke ukuphume amazwi omuntu omdala. Yes. Yo, so kwase kwenzakalani-ke? Mhlawumbe ngabe wamhlalisa phansi wazibonisa ukuthi hayi no ngiyazi ukuthi umntwana is not make sure. Well, ngoba bese sibondile selikhona lelathanda about that fire inside. Yes. Yabo. Ngaba nawo ukuthi ngibe in denial. Yabo. Okay. But mase ngabe sekuhlangana u2 no2 yabo. Sengihlanganisa ama pieces together. No, Yes. lento leyahlangana ukuthi hayi cha ngempela. Ngempela. Wafaka kangakanani enhlizweni? Akwafaka kakhulu sisi wami. Khona umuntu
nje wazinikeza isikhathi wakhuluma naye wahlala phansi umchazela nje ngama-feelings wakhe indlela ofila ngayo. Sesami kunzima. Uxhumene kangakanani nama-parents wakho? Ba abantu abadala ubabukela le day noma nihlala ndawonye noma niyakwazi ukuthi nihlale phisane phansi ukwazi ukubhodla okusenhlizweni uthi eyi bazali bami yabo manje ngibhekene nokuthi sizani ngoba phela nina inini nibadala kunami njengoba ningizala nje ngenze njani uma kunje? Siyakwazi ukubonisana nabasekhaya ngoba there is a way sabonisana ngakho. Okay. But yize kona mhlampe abanye ugogo especially Yes. akazwani nento ukuthi an eye for an eye yabo. Okay. But ke sikhona isivumelwano sabanaso because mina yabona kwangiphula umoya kabuhlungu ukuthi ngaze ngiquit isikole yabo. Ngithini ngijahela ukuyosebenza ukuze ngithini ngondle ngibe yiparent. Yes. Ngibe khona financially, socially and emotionally for umntwana. Lapho wena usele Lapho lo esikolweni. mntwana-ke kutshele sisami And yes. to drop the bomb. Akuyena ngisho nowami. Eh. So manje nami I was very furious yabo. Ukubone le ntukuthelo le ehlangene nama-emotions. Yes. Yeah. But ke I had to play my cool and yeah. Wenzeni umntwana? Well, shuthi nabakithi what we did was siye sathini because babemthanda yena Yes. nokuphila ekhaya. Because bewumuntu ebejwayele ukufika like adlala indima njengomakoti yabo. So like ebonakala ukuthi i-wife material and nakubo bakhuliswe kahle. So ever since ekhaya babese beplane ukuthini bazomthatha bamenze inkosikazi. Bekulobolela. Yeah. Okay. So ke basa decide ukuthi asivele sithathe udadewabo omncane ngoba vele yena usaziphethe kahle. Hey! Wahleka umamsebenzi. Kanjani manje? Wangethini uyakwazi phela yena ukuthi yena adlala ama-games yena. Bowuvele uxhumana nodadewabo omncane? Bemvele nikhulumisana? Ngoba vele yebo besifunda esikoleni esisodwa because when I got left behind ka grade 11 Yes. ngisafunda naye eklasini. Hayibo. Uma uqala nje uyoqala ukukhuluma naye wathini? Akusabalekile la. Hayi ngeke ngifuna ukwazi. Akusabalekile laba sisi. Mana washela ngokuthi umchazeleni ukuthi hayibo usisi wakho ungenze kanje noma wena wavele wabe kudaba lakho nje waphuma nje ekutheleni ukuthi usisi wakhe wenzeni and then mase phendula kuwena wathini ngoba nakho phela I'm sure uyamazi ubaba wengane kasisi wakhe noma ngingathi uyamazi usisi wakhe umuntu amkhomba athi nangu ubaba wengane njengoba uchaza ukuthi umntwana bengaso wakho. Well usisi wakhe ngathi mangangishelela mina yabo. Okay. But ngathi mase ngaba sengilethula udaba ngambona ukuthi akalethula which means naye shothi wayibona naye ukuthi ngeke usisi wakhe is not true game. So mangicabanga mhlambe wayazi ukuthi khona ukuthiza kwenza eceleni noma mhlambe wayengazi ukuthi uba kanjani. So yaqala ke relationship yenu about naphathana kahle na right? Saphathana kahle waphela la umuzi nempatho. Kambatha. Okay. Umthini. Manje ke wena I'm sure bona ukuthi ngifuna unokuphiwa okumzwisa into ebuhlungu ngenye level angeke ayikhohle. So uyapheya ngala mawusupheya ke awuzange yini uzube nokuthi okay vele ngiyapheya but sekwakheka nothando ubukade ungaliqondile wena. Yeah lona liyakheka mfethu uthando because there was a time whereby mfethu lapho sekuthiwa kuyabakhongi kubo. Okay. I felt bad for her. Eish. But ngibe nginayo le nto lokuthi aqhutsheke kuyakudeserve lo. Kona I felt bad for her. Manje yena njengoba abakhongi phela abavele baziyele kwamakoti engashongo kubazali ukuthi khona abantu abezayo. Uyabika the time ekade ekhuluma nabazali wathini because phela ngiyazi abazali na kanjani bayakwazi
wathini kanti yena? No, Abazali yena- bavuma futhi ukuthi hayibo, hey cha, yena hayi. listen my sister, yena she wasn't aware ukuthi indaba inosisi wakhe. Okay. Yena wayekazi ukuthi ingaye lento. Mana ngisho yena usisi wakhe ke mina ke. Lo Lo mncane. yes, lo mncane. Wathini kubazali? Because phela I'm sure uyakwazi ukuthi usisi wakho wakhomba wena ukuthi ubaba wengane. And nabazali I'm sure bayazi Nkosi yami ukuthi kukhonjwe wena kuthiwa nangibaba wengane. So mase echaza somncane ukuthi hayibo kuza abantu la ekhaya. Ngicela ukuthi nibamukeleni kodwa futhi ekhuluma ngawe. Ucabanga ukuthi kuyathekana ekhaya? No, the thing is ukuthi kahle kahle kunama position because yayi co-straight abantu abadala. Okay. Like ugogo umuntu owaziwayo endaweni Yes. and umndeni wasekhaya umndeni ocebile. Oh. So into nje eyahlanganiswa le itulo Okay. elakhandwa but ebengalazi nokuphika. Uyena kuphela umuntu who was kept in the shadows. Thina sabanye nje. We had just had to play along. Ubhalile ke kuhlelo elithi iso ngeso. Unemibuzo eminingi afisa ukukubuza yona. Nje uyafisa ukwazi. Ufuna iclosure. Ngokuthi yini manje yenza ukuthi mina ngithe wena ubaba umntwanami. Kodwa wena manje usulobola usisi wami. So ngicela uvele siye kuyena uhlangene noMagasela sikhulumisane sonke. Alright, sister. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya angihambi ngedwa bafethu ngihamba nomlangeni uMagasela. Asike sihambe sobabona. Mhlambe mase sikhulumisana ngenzeka sihlangane. Kuhlangane ingxoxo kubonakala ukuthi kuze kulotshelwa nje usisi kasisi wabantu kusuka kuphi asibabona. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi. Ukuze ubuyise isithando sakho, luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back to this beautiful episode of Isongeso. Yes. Nginakho ukuthi angithi inkinga zomndeni. Hayi bo I'm such a kanjani? hoarder. I know, I'm such a hoarder. Like into imisekhanda lami ngihamba nayo forever. It takes time for me ukuthi ngiyikhiphe. But ngifanele ngikhule yabo. Kakhulu kunalokho ngihlakaniphe. Anyways, ngiphinde ngithatha le thuba ukubikelela again imbukelo Black Life TV. Myself umlangeni uMagasela ngihamba ngedwa ngihamba noSitufuza uma sesindlela udla ngamandla ezulu ungaze ngishawa. Ayisekubalulile ukuthi uma sesindlela Ngikuzwile kodwa. Yasingasimoshika isikhathi. Kwi-episode yethu Isongeso usisi ngibhalela ke la sithando sami. Yes. Ngayifunda aqala incwadi ngakwazi ukuthi ngithole ithuba ukuthi ngikhulume naye. And then sikhuluma ke sine girl talk. And then ngibalulela izinto mfethu ezigaxa ngendlela ezimangalisa. Kwenzakalani? Ungichazelile phela ukuthi unogade ethola naye. Okay. Efuna na grade 11 and ugade ngimthanda ngendlela achaze ngayo. For the fact ukuthi uthe yena mase ka grade 12 wasekhulelwa uGayi kodwa yena uthe esekhulela ugele sezoba nengane ngoba ekhaya banqaba umgadela ingane. Don't worry, I'll take care of ingane yethu. Up until this day ingane ihlala noGayi. Uyayiva ke ngoku. Yes. Igama lengane uThandeka ngilibambileke sikuthoma. Okay. Because nje ngizolile ngichaza. UThandeka and into emphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi uthe nje kungazelela uGayi lebethuza kubuza ovela. Yes. Methi uyafika uGayi kubo mekuthiwa kuyavulwa ke ngento zakhona esebhalile nayo becoming Mrs. Bani. Ibhomu uGayi wathi uzolobola usisi wakhe. Shu. Shuthi bebevele bethandana vele. Ngavele ngaba kusho ukuthi bebethandana. Yes. Yabo kodwa ngitheme ngimbuza yena wathi hayi yena bengazi lutho and utheme embuza kodwa manje nosisi wakhe uyafuna kodwa manje futhi uyayidinga iclosure because aka understand ukuthi ungathana nomuntu isikhathi eside kangaka. Yes. Ezinye izinto uGayi azenzayo empilweni yakhe efana nokuthi imetshelwa nomunye umuntu bese afika amrabhela abone ngabantu bele bebemshiya so aka understand ukuthi zikhipha boma wathi uGayi ngempela yini le menza ukuthi usisi amlandelele kanje and akekho right as we speak because yena uthi ngokwakhe njengomuntu abathandanayo ubaba wengane yakhe ulobola kanjani usisi wakhe Uthi basathandana manje?
Uthe cha basasandana. Okay. Uthandana ngethaphi? No, after that, Akuzazi. bangabikho ukukhuluma, Obvious kodwa sezolobola omunye umuntu. He just got aggressive. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila nami. Into engifisa ukuyazi mina ukuthi the time ezolobola ubhuti wabantu uke wabona kanjani ukuthi akuzile ukuzolotsholwa wena. And the time kade kulotsholwa sekulotsholwa usisi wakho benisazenza izinto zabantu abadala. Kahle nje kamhlophe. Hey. Ubona kanjani ukuthi akuzile kuwena? Ukuthi Mfethu ngabona sekumbulo yabo masekumbula inkubo. Yes. Yes. Kwakhethwa mina. Umalume wakhona wakhetha mina. Yeah, okay. Kwavulwa baliliza. Wathi ubhuti wakhona no. Akusiwuye. Akusiye lwana. This one. Wambulenye ingubo. Vele-ke ekhaya singamadodakazi. Yo. Mina Wambulenye ingubo kwathiwa kuziwe ngananga umuntu. Bese ngicathi usikhandile mina hlafuna uvela ku-TV. Ikhona njani? Ubhuti abantu ngikhulumile naye. Ngempela ngicela ukubingelela abantu abantu ngokhulu ithoba. La ngeNtasela from Black Life TV nje bathi sikushilo. Yebo. Look so young. Usuyalobola. Hayi kusho uNkulunkulu usukobhileke. Thini? Hayi ayikho lento. Hayi ungichazelile wathi abomndeni wakhe ibona bambhokhile yes ukuthi azahambe yolobola. Kahle kahle uthi yena isikole wasala ka grade 11 akaphasanga ukuyela kumatikuletsheni. Kwaqhubeka usisi ayi1 because bebefuna grade 11 boba 2. Yes usisi waphasa yedwa yena wasalela ngemuva. So ingakho ke azathi ayi no kulungile ngizosala mina nengane. Qhubeka wena uhamba uyofunda ukuze ubuye. Yes. Kwasekwenzakalani? Kodwa so ke ubhuti angichazeleke abanzi ukuthi wayengena inkinga ukuhlala nomntwana. Okay. And yena ubeshitshela ukuthi umntwana uwakhe. Uthe ugogo behlalele nje indlela thizeni washo ukuthi ugogo angisho ubone ugogo bayayazi imbewu yala ekhaya ukuthi wala ekhaya umntwana bakwazi futhi umbone ukuthi hayi ivisitha leli kodwa lipendwe ngazi ukuthi elala ekhaya. So inkinga iqala lapho inkinga. Ubhuti uhleli noThandeka ongayena wakhona usho kanjalo? Yes. Okay. Sandra sami. Uyiqinise linganani lokho? Yayizwa nenkulumo show sifuza la idizo kwami. Hayi angizwa. Uthi ubhuti ingane kubo bayithola ukuthi akuyona yakhona. Nje behleli nje lapha hani uyazi ukuthi akuyona yakhe. Angakhona mhlawumbe ukungichazela yena ukuthi kahle kahle. Awuthi kuyinweba lenkulumo process. Like ukungichazele kabanzi. Ayiqonde. Chaza into eyaziyo. Yini engiyaziyo bengengibuze bethiwa ngiyazi. Mfethu. Ngempela mathandeka mfethu. We're going to play this game now. Yiphi game? Ukhona umunye umuntu obuthandana naye usathandana naye bhuti kwaqondana ukuthi uthandana noma kuthiwa bungathandana naye ukhona mhlawumbe umuntu osewadlala naye imidlalo yabantu abadala maqondana nokuthi uyadlala futhi nani bhuti Angikhumbuli kahle. Hayi khuluma iqiniso manje ngicela uzame ukubuyisa umqondo. Ngiyaphuthuma. Hayi angikhumbuli. Hayi ngiyazi uyakhumbula. Awukazi utshele namuntu wena ngaphandle kwababa kaThandeka. Ngeke ngisho ukuthi sasijola nalo kwamuntu. Okay, imizi udlala imizi. Wakwadlala imizi nje bechaza. Nakhona kwenzeka kakodwa. Kwakuyiphathi sihambile nesikole siyofunda njengama metropolitans. Okay. Then saphuza masibuye endleleni. Okay. Then I-right lento ukuthi sivike ngotshwala suppose wayenza nje ngoba kusho ukuthi utshwala kwakunikeza isibindi sokuthi uyenze. yeah, honestly I had a crush on a guy. Okay, kusuka kude ne. Singabuqambeli utshwala sesibuqambele kakhulu ngiyabukhulumela manje. Yeah. So uzizwa kanjani ngokuthi usathola ukuthi uthandeka akuso wakhe? Kwamina ngiba shocked ukuthi uthandeka kusiwe wakhe. Honestly bengingazi ukuthi uthandeka kusiwe. Uthe uye bathola kanjani? Ngale nje ukuthi ugogo wathi so umzukulu wakhe. Wala shothi uGuy lo owayijola naye mathandeka. Wayewabreak bangaleli bakhe. Okay. And ngoba indaba hlali phansi zazofika kumina indirectly. Okay. Ngabe senami ngesengihlanganisa u1 no2. And ugogo eshiye ukuthi ngempela ugogo shothi beqinisile. So wena wabona ukuthi ukhona ugogo wakho? Angikholwanga ngoba wena ingane ongayibonisa kusiye yakho okanye yakho. Angikholwanga ugogo. Kodwa nakho kade sayishisela impepho le ngane emsamo. Mm. Hey. Yasho sikanani? How?
yasho sangathi sithi sodi sotho la. Oh, nine ekhaya kini ngoba ingane yami isekhaya kini nibhizinishisela impepho behind my back. Yani yona leyo mpepho. Ayakhona nje. Angazi phela wena umatriculate nje wena. Amele sami seka Malusi sithi Malusi sicela unokuphiwa. Oh, Malusi igama lo baba womntwana. Isitifiketi phela leso matric. Mina ngiyathethe bese ngitshela ukuthi hayibo. Angina matric phela. Umazi negama hayibo. Angina matric phela mina. Yes. Yena wayebhizi no matric but ke that's not the point. Hayi ukuthi mhlawumbe sasizama ukubetray yezofethu. Sasingakubetray kungona ukuthi uhlezi ubhizi so yabo. And ingane kumele yenze something because njengoba ihlele ekhaya yabo. Kumele sixoxe namadlozi ukuze akwazi ukuyivikela. So yeah, leya ngane leyakhala mfethu. Eshisela impela. Wangangitshela lutho ngalokho yonke leminyaka. Hawu. Ingane yaziwe nina phela. Ishu. Nakho ke bengazi. Ubungazi? Yeah. Hawu, mfethu. Like I made matric ngahamba ngayofunda. I'm about to graduate now. Ingane isizina 4 years and it's kind of like shuthi nina na found out ngesikhathi sanda kuzala ingane ngisenza umatric. Right? Kunjalo mfethu kodwa shuthi kusukela iwuswana ingane wena uphethe ingane wazi kahle ukuthi akusiyo yakho. Kusukela Iwuswana because phela mina ngatsheta ngoSeptember. Okay. Vele ama matriculants ngalozokhathi asuke dala. So ingane kwakumele iye kubo wathi mama cho angiphathani nangane futhi mina la ekhaya akekho umuntu ozohlala la ekhaya abe umfazi akuphathani angayi esikolweni. Yes. Ish. Kushuthi like ngiqeda isikole uyazi vele ukuthi ingane akusiyo yakhe. And akangangitshela lutho mhlawumbe ngangingenza something ngaleso sikhathi ngibona iphutha eli ngenze something. Ngicela ukubuza mina la ngiyaduka. Okay, sengizwile ukuthi uMalusi ubaba womntwana. Okay, shokran sharp. But ngilike thenini ke kuza kanjani ukuthi usisi wakho ozalwa naye akwazi uqoma. Nishilo nje umatriculation mos. Oh! Okay, kume. Mina ngifisa ukuyazi ukuthi ikhona yini wena into oyenza usisi wakho wrong? Mhlambe azayibuyisa ngokuthi hayi okay fine ngizoqoma indoda yakhe. Angazi ngeke ngisho like kanjalo because ngeke ngisho kanjalo because usisi wami njengosisi omdala into engenza ukumvikela. Okay. So angeke ngazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ngangithi ngiyamvikela and I overstepped. Okay. I don't know. But honestly nje I've been usisi omdala. Usubonile ukuthi kuzolotshela usisi wakho beyithini into ekhaya. Sengihleli ke nonke sekuphelile indaba zamalobolo the following day. Leso sikhathi leso samalobolo sokuhlalwa after a day nani. Kwenzakalani kanti? Mina ngesikhathi ngifound out alabe kushiwo ukuthi usisi wami manje olotsholwayo. Ngasukuma ngaphuma lapho ngahamba ngayohlalela ehlathini ngayishayelwa umoya emfuleni ngabuya ngayivalela ekamereni ngavuka ekseni ngapakisha khona lapho ekamereni ngilele ngavuka ekseni ngabuya. Awukazi uhlangane naye? Akaze ngihlangane naye. Kuze kube namuhla ngisho ukuhlangana naye ubhuti ngathi ngithi ngiyazama ukukhuluma naye about that on phone calls wathi mina amvele ngicoward ngidecide ukuthi lento ngihambe bese ngizoyicommunicate in calls nje waba aggressive then I decided to let it go but now angikhona ukuthola iclosure ukuthi kahle what is wrong ngalomjida mangicabanga way back kusukela ingane isancane and ejola nabangani bami leading to a point esejola nosisi wami nakho ke semlobola this time. Mawuthi uyaqala wakumbona ubhuti lo uqinisekile ngalokho njengoba ethi uthanda ukuhlala lobola before ngagcina ukumbona before amalobolo kodwa uthande ukuhlala yes. So mawuzobona uthandeka wenza njani? Akaze ngimbone uthandeka before after amalobolo ngagcina ukumbona before amalobolo na and ngaleso sikhathi sase right nogayi ngazi ukuthi kuzolotshelwa mina. Utheni ugayi sewafika? Akashongo kanjalo. Ngicela ukuthi ave kubhlungu uthola umuntu ongamazi 9 months wonke ungahlangana naye lokho ebhokoza nje kukhahlela ngizwa lobo yes mina ukukhuluma umama ke manje. Yes. Ngicela ukuthi umntwana ungamboni. Okay, angijudge ungangizwa kapi. Kodwa umntwana phela akahlangani nokuthi ubaba umntwana wenzeni. Mhlawumbe sekuyisikhathi singanani wabeloboleni? Isikhathi belobolene manje seku 3 months. And umntwana ngamgcina ngoDecember. I think Chomi as a big sister
kufair ukuthi umama, more especially a woman, ahile before ahlangane nengane ngoba isima ekusona ehlangana nengane yakhe izoba umthelela enganeni yakhe. Okay. So for her to heal ngesikhathi sakhe vele ingane 3 noma kwayo months. ngokucabanga kona mkhulu ngiyazi phela wena uhappy yena uyagowa ngala asifake ecathulweni zakhe tu Eish. uyagowa ukuyobona la ingane obvious uzobona nalomuntu omhethile so le ngane izothola uthando miyobona imawayi no. Yini ekwenze ukuthi ubhale kuhlelo mekuthi ubungayimisele ngokuthi umbone lo muntu owathi wena ungubaba womntwana? Mhlawumbe ubusuphole ngalendlela ukuthi uready ke manje ukuthi avele ngihambe ngombona sikhulumisane noma ngabe kuthiwa anikho about ukukhona nathi. Yini ekwenzile? Ngaphandle nje ungangitshela ukuthi ufuna iclosure nani. Cha, yini enye engaphezulu ebambekayo ngesandla? At the end, I want to see umntanami nami. It's hard ukuthi ngibone umntanami because asikhona ngisho ukukhuluma kuma-calls. Nasekhaya-ke ama-calls wami abawabambi yonke leyo nto. All Okay. because vele nangesikhathi ngisanda kuhamba nama wami ngingawabambi. Okay. Ngicela ukubuza mfethu, uba nomunye waziyo ukuthi ingane akusiye yami except me, akusiye yakho except me. Sonke ekhaya siyazi somndeni. And So, abangani bami lapho uthandana nabo usisi wami yena lokhu uyakwazi na. nosisi wakho kuphela ukwazi abangani bakho bona bengakwazi lokho because ubona ngangajuli nabo isikhathi eside because ngazi angifuna i-relationship ezolast ezokhetha the way nami engahetheka yona. Kodwa ama-boyfriend akhe nawo lawa kade etshola nawo befika umrabheli wachazele lokho. Yes, funa bazi ukuthi she's a Titanic home. Ha yo So kusuka manje kuya phambili mhlambe kuzokwenzakalani? Ngiya-understand esayidini lakho but ngicela ukwazi lakho bhuti. because wena sikuthathe ngendlela sakubiza bewungazi ukuthi khona umuntu obhalile kwishow ezofuna ini nananana wawukho nje lapho. Manje sila yini ekhona emqondweni wakho? Ufisa ukuthi kwenzekeni? Uzoba right enhlizweni yakho mekunjani? Ithini into? Mina mfethu ngizoba right enhliziyweni yami ngabe usisi lo ezothatha ingane yami. Ayisekubo but angisho ukuthi ingane ngisayifuna because Uke washo wathi usubhondile nengane over the period uyayithanda. of time sesibhondile nengane sayithanda nabasekhaya bayithanda bayi-acceptile even though bayazi ukuthi biologically akuyona yasekhaya but siyayithanda le ngane. Ngicela uphinde ungiphindele, angizwanga kahle uma uchaza ngokuthi kwenzakalani phakathi kwakho nosisi wakhe manje. Hey wait, Wafaka umfezi manje kule ndaba. Mina ngibuza ngosisi wakhe ukuthi ithini into. ukuthi manje if ngizochaza kuzoba ngathi manje ngizobe sekubuhlungu. Okay. Kanti usisi unophilo kanti sekubuhlungu enough ukuthi Usuyazwela. uyazwela? ngiyazwela. Oh, ngiyakuzwa Once ke. upon a time Sana uNkulunkulu. there was something between us. So uthini ke ngabantu abazalwa ndawonye ngogazi Cha labo? mina ngiyafuna ukuyeza leyana uzoqina uzoba strong ugeli. Sesifuna iclosure vele nogeli uhamba nami. Yes. Isho nje. Into engiyifunayo, Isho, into ukwazi. engiyifunayo ngifuna ukuthi usisi wakhe asondele nganena Yeah. ukuze sizothola ukuthi uyazwela ngempela yini, uqinisile yini manje ukuthi uyazwela. Because somlanda uzohlala la. Oh sorry, uzohlala le. Sidinga ukukhulumisana nje sisonke. Ngemvume yakho. Cha ngingamlanda. Uyavuma? Angathi ayisola. Umuntu silavele Ezinye izinto ayidingi ukuthi uzuphuza amanzi. Kuyinya nje amanzi. Kwenza Shona ube khona. strong ke lokho ke kutshena. Uzobe beyifaka namanzi idayilutha azophinde ibuye. Idayilutha. Makasela awumlando. Ayi asihambe somlando bafeni njengoba senizwele udaba echaza usisi nobhuti achaza udaba lakhe manje into esifuna ukuyithola sinoStufuza ukuthi ngempela inhloso ngqangi kaBhuti Cape asilanda usisi. Welcome back mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi isongeso. Myself uMlangeni Magasela ngihambi ngedwa kulolu hlelo ngihamba noStufuza udla ngamandla ezulu umesisindlela. So namhlanje sinala lo mndeni kahle kahle umndeni apparently because usisi owakubo lo sisi and then bese kuba khona ubaby daddy okodwa olengayo olengayo. Oh so ngaxolisa. So ke njengoba sike sachaza kabanzi ukuthi
sibizweleni la kwenzakalani samlanda umuntu wena kuba ungakasijoyini siyakwamkela futhi siyakubingelela siyabonga kakhulu ukuthi usijoyini but sihamba kanje la I hope uyamazi ubhuti umazela kuphi umnyeni wakho Yebo, umnyeni wami. naqale ngithandana Sekunesikhathi nje. Isingango 5 months kanje. awazi ukuthi ubaba umntwana kasisi wakho Ngiyazi. uqome kanjani Mina ngathatheka shem but kade ngamthanda. okay kulungile so wase ucabanga wafika kuphi ngama feelings kasisi wakho ozalwa igazi lakho leli and anikwazi ukuthi ningaqhathwa umuntu eniqala ukumbona kusenibadala umuntu ozalwa naye endlini wakhuliswa wabazali ababodwa naye kodwa ukhetha ukumhetha ngenxa omunye umuntu oqala ukumbona late so uke wacabanga wafika ngama feelings asisi wakho and uyazi ukuthi lo muntu lo uyohleza unaye ngonophakade akukho la uzoshuna khona angafiki mekuthi wenza umcimbi angeke kwenzeke ningahlangani so ucabanga wafika ngama feelings asisi wakho Yebo, kunzima kona ukuphendula but ngimcabangelile but ngabuye ngathatheka nje kusho ukuthi ngithathekile. so udlu ice cream kasisi wakho okay I know kulungile ngiyabonga kakhulu uthi usijoyini Makasela ngicela umcacisele kabanzi usisi ukuthi ubizelweni la kwenzakalani la Okay, sisi into esibizele yona la sibhalela usisi wakho lo mdala. Wasibhalela sichazela udaba ukuthi wayelindele izinkomo zize kuyena kodwa ubhuti wayethuze kwena. So leyo nto ufuna iclosure ke from ubhuti ukuthi kwenza kanjani ubaby daddy ukuthi enze ngaleyo ndlela no especially bethandana because ngesikhathi ezolokhuza wena ezolobola wena bona bebevele be right bethandana. Wawukwazi angisinawe lokho as a sister. So ngizama ukuthola ukuthi yini yakwenza ukuthi ubone ngathi baba wengane kasisi wakho kufanele wena akamfanele yena. Yo, ngathi ngavele ngabona ukuthi hayi udlala ngaye vele ngivele Bawudlala ngomunye. usisi wami. Wabona ukuthi usisi wakho udlala ngobhuti. Wasuthi wena kufanele wena. So we happy manje nje ukuthi uyifiance. Again umnyeni wakhe fiance yakho ubhuti. Angisonashada. Yebo, Sikashada isimoya sizofika la. Ujwayele ukuphela vele nakhona kongodusa sayisho ayigama. No ngiyasho nje ngiyachaza ngenzela ukuthi mina ngiyathanda ukuthi abantu ngibenze ukuthi babe ready for izinto ezizayo ngoba yabo sekubone kakhulu. So we happy wena ukuthi wathathela usisi wakho. Noma ngabe usisi wakho ayidlala ngo brothers ungenapho. Dadwa mntakama Hayibo phela vele naye kade waqala ukumfuna ngishela. Ugaye baqala washela wena Waqala before washela mina phela. nakho. Hayi kuqinisa lingana lokho. Kuyiqiniso. Wasudlulelani wena? Waya kusisi wakho omdala kade uqale kwingane? Manje nginike challenge. We play hard to get. Yayingakanani le ngane ngaleso sikhathi ngoba naye manje uyayibona ukuthi incane ngisho ekuthweni ilotsholiwe right now. Yini yona le kuthiwa nje ilotsholiwe. Wayengakanani ngaleso sikhathi? Mfethu. Awukahle. kanti bafo wenza njani Anginaso isikhwele but I'm protecting my sister. Mina ngiyakwazi ngithi when you've been messing around nabangani bami. So definitely this is my sister. I want to make sure even eyakulowo mshado lo uncane lo mntwana as much as ngingakuvumelanga ukuthi mina ungenza ugogo wasekhaya kini ungifaka amaphinifu. Ngadecide ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nokufunda. Lo mntwana uzobe busy efaka amaphinifu ngaleso sikhathi. Avene Engakanani? Angithi wena uthi ohlezi Engakanani ngaleso sikhathi? You're so selfish. What. Mina bro ngifuna ukwazi uthe lento yenzayo la kusisi ukuthi ujoleni nalaba bonke abantu ojola nabo baseduze kwakhe. Uyapay. Which means usisi wami umthandi namanje kusayi revenge. Yes gogo. Uyapay ngawo. Phela ngami. Usho njalo ngithi but ngifuna kusho wena. Bekunjalo sami. Indaba uthi Meku utheni? Hayi ngeke phela mina ngitshela ukuthi ngulapha. Ngizama ukukuvikela. Cha, understand phela ngami. Uyapay. Angithi ufuna ucika lo sisi lo. Lalela mfethu. Bekunjalo ekuqaleni kodwa phela manje. Sifuza ngicela ungibizele ubhuti nje ngikhuluma naye.
Angi-understand mina, ngisa-understand-ke manje sikwenzakalani. Ngik-interpretele. Please do. Ubhuti ngithandana nosisi wakho omdala. Usisi wakho omdala wamgaxisa ijazi. Umkhulisa ingayo, umkhulisisa ingane engayona eyakhe. Wasefuna ukuzwisa usisi wakho ubuhlungu. Uwena-ke lo menzi akusebenzisayo ukuthi kwenza lokho. True or false? Angufaki maybe true no false nje bra wami. Uyapheka yini opheka ngayo? Mina Ngaw uthe ukhulumisa indize ezinkulu kwathi. Yazi ngithanda mina ngawo inhliziyo yakho. Yakela. Yes, uwenzele wrong ngiyavuma. But noma bekuthiwa sekwenziwe kanje kuwena uvikelwe igazi lakho. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Uhlala kanjalo. Kodwa ke asikakaqedi. Into engifisa ukuyazi ke manje uthe guilty, right? Ithiwani ke into yakhe kule mphefumulo ewu2 asedlale ngayo kanje. Izothina into. And ukhumbula ususorry. Yes, siyawuzwa phela uyadlula because kusuka umsindo but ufika sekumoshakile and awulungisi lutho awakhi lutho igama nje elisuke lidlula. Nalo futhi singenayo isho noma lisuke enhlizweni noma uwenzela ukuthi nje asikhohlwe sidlule. Cela kube uyena uma wathandeka mhlawumbe ophuma naleso sinqumo ngoba phela uyena lo ngilethela abantu laba. Angisho wena insizwa la. Angisho uwinhloko la. Angisho wena unamandla wokulobola noma kuthiwa aphumi kuwena aphuma emndenini wakho. Angisho uwena owesilisa la. And wena ophiwa ubuholi. Cela ungacashi ngoma kathandeka. Wena uthini wena? Yes uzokusho nokwakhe but wena uthini? Mina ngithi mina asiqhubeke silobole. Ulobola ubani? Ulobole ngoduzi yami. Sengidevelophela ama-feelings. Ngempela. Useyakuthanda-ke mina uzayo. Usuyangithanda. Kodwa bengakuthanda isikhathi kulobole beqinisa isizwe. Hayibo. Usuyangithanda. Yebo, uzwe kahle. Ngicela manje ukungithanda. Cha, uqala manje ukungithanda. Awukhombisi kodwa. Cha, awukhombisi shame. Uma ngabe kuthiwa wawuvesa umthanda, uxhuma kanjani ushela yena? Jiki usuyoshela usisi wakhe. Jiki mase kufanele ubulobo usisi wakhe sekuzalelile. Okay, noma ngabe kuthiwa ukuzaleli ijazi ke ntontoni. Uyaphinda futhi uyabuya, uthanda onjani kanti wena uJehova wena uthanda zonke izimuntu. Anginjalo sisi wami, phela nami ngiyindoda. Yes, yazi ukuthi indoda yini? Umuntu owenza kahle izinto, ophatha kahle umuntu wakhe, athe yena uyamthanda. I'm sure uthe uyoshela la, akekho umuntu obehamba emva kwakho ekushaya ngeswephu, ethamba uyoshela la, usuke wena ngokuthanda kwenhliziyo yakho. So uthini ke manje? Ya kona angivumi. Yonke lento njengoba ungathanda uyena onibhalile. Yonke lento bengayilindele mina bengithi plana nje revenge yami but bengayiplananga kahle lento because nami beyibhekwa abakithi kakhulu. Uholwa na inhliziyo ebuhlungu. Inhliziyo ebuhlungu nakona nami nje ngasho ukuthi isinqumo engazange ngihlale phansi lesi ngihlaziye kahle. Manje uma ufaka umndeni oba laba babehlohla babethela. Ngifuna ukwazi lapho. Ubaba omncane lapha. Bona balobolile bashadelwa. Yebo njalo. So nabo benza ngendlela wena wenze ngakhona. Angicabanga. What if lento le iyabuya enganini yakho iqhatha umndeni wabantu ngenxa yegama lothando nangokuhluku benhliziyo uzokwenza njani wena njengomkhulu? Wena uyothanda yini umntwana wakho ukuthi akhulise ingane engeyona yakhe? Ya hayi kona kunzinyana. Uthini ke ngeinhliziyo zabo lezi elimele manje? Kufanele benze njani? Ayishise. Phela konke lokho. Cha nje mina umuntu o-affectekile kakhulu la umuntu ofanele umuntu okupheyiwe ngayo. Yes. Because uma kathandeka vele naye awazi amaflop akhe awenza kamelusi wasakaza ikiwi kominye indawo enenye indoda wabuya wasethatha ingane wayisa komunye umuzi nakhona lokho uzosibona ubanathane nekiwi ngicela ukubana ikiwi phela uvula amathandeka
Kuvula amathayi. Ngesikhathi-ke uthandana nami, mina bewungithanda na? Noma nakhona wawuphela That's revenge the ukuthi sisi question. wami uyakugaba ngaleso sikhathi. Ngathanda uyibuzelaphi le nto ebuzayo? Away. Yona-ke into engiyaziyo ngamadoda idom. Uzulu utheni? Uthe yona into yazi ngamadoda nidomo. Also, bengithi awuzwanga. Ngiyaxolisa, bengithi awuzwanga ngiphathi into enkulu. Dom. Fanele siphethe ngokuthini ukuze zonke imuntu zibe right kunina nobathathu kufanele kwenzekeni ni suggest ukuthini ngicela unidedela ngawani mhlawumbe ngaqala kuwe ngoduso ka Siqala apha noma ngodusi. ngoduso Mina seki-right. what do you mean right Ngi-right. Ngi-right nangaye futhi. Inkomo. Hhayi, ngamane ngimbindele emuva phela. ubungakacabangi kodwa ukumzalela yena Besingakaze size sifike lapho. Ya, nje. aphi nokuphiwa sorry lamagama afana nkosana Oh, nokuphiwa sorry, yeah. ucabanga ukuthi fanele kwenzekeni Right uzoba now, right mekwenzakalani ngiphatheke kabi because it's kind of like usisi wami ulevelelwa umshado and it's kind of like mina sengiyiphathe ukuthi konakale lowo mshado. But at the same time, ngi-happy because bezongena emshadweni ongenazo iy'nhloso eyi-right, ongenazo iy'nsika eyi-right from the start. Because vele angithi bekuyi-revenge. And ubelotsholiwe. So uGuy ubelotsholiwe. So uGuy usengaphula anything later athi vele wena ngikaze ngikuthande. Akubona amandla Inkomo lezo akhe. zayikhokhelwe ubaba. Okwesibili ngangivele ngipheya ngawo. So at the end I'm happy ukuthi ngisekhaya ngizokwazi ukuthi njengoba yenza matric right now ithi mayiqeda esikoleni ngikwazi ukuyi-aplayela nayo ibe successful njengami ingalibali umasaka abanjengalo ishu ufuna ukubambezela ingane yami ngempilo. I'm sorry, I'm the reason yenza ukuthi ugcine ungawuqedanga matric, but right now it's triggering me ukuthi ufuna ukuthi ingane yasekhaya igcine engaphumelelanga ngezizathu sami. It's better ingcono bekuthiwa mhlawumbe uyangibophisa or something konakale yami career ukunokuthi ulimaze ingane yasekhaya ngento ebingekho kuyona engayazi. She was too young ngesikhathi kwenzeka yonke lento le. Girl, maturity. Nkosikazi kulo. nangu nkosikazi Nkosikazi. Kasifazane fanele bila. uyeza uphefumula uthini usisi boba ngathi uyabeza baphefumula bathini Ngiyabeza. how do you feel ukhona omunye umuntu othanda naye I feel bad. ungafihli hayi nokhululeka khululeka uzizwa kanjani Cha mfethu I feel bad ngempela. I feel bad because manje lokho sekuzobona abantu abaningi lapho wena supposed to be yabo. Uvela phela Manje indaba ibizogcina ibona abantu ngiyavuma abaningi ukuthi sekushada usisi wami mina ngikade ngikotize ekhaya kini namabhodwa akini anenhlelo. It's kind of like betrayal as well. Hayi ngiyavuma ngibe weak bona. Betrayal? But ngoba vele konke lokho kwenzeke umuntu ngisamncane. Bafethu nobabili ngifisela inhlahla. Ngathi ningabathola abantu. Vele wababusisa. Amadoda angekho weak njengaleyo. We receive Uzizo weak manje. Awukho. Ayasikhulisa amadoda weak. Thina ungayenzi. Akho. Awu ngeke inhloko. Ingane uzoyibuyisa nini uthandeke ngoba usiyazi vele ukuthi ayona ingane yakho. Ungazuyisa ingane. Ingane angayithola noma nini ayifuna kodwa Ithini plan ngicela yokulanda ingane yakho unenze i-DNA ube neshow ukuthi ngempela yona eyalapha yana. Kamusi. for now kusakuningi. I don't know what to think like. it's a lot. Ingane ngikhuluma ingane ngikhuluma ngabafana. Yeah, I know. Ingane imiselo yilanda nini ngoba usuyazi namhlanje uyazi ukuthi ingane ayona yalapha ihleli khona. Honestly, angazi because kusabhizi esikoleni. Angifundise nomama sifufuza. ingane ntombazana bafana Thandeke intombazane. ntombazana Ihlelise nendoda engayona yakhe ekade ifuna ukuthe revenge ngosisi wakhe. even umfana Good. even umfana kwaze kwabuhlungu Nkosi yami Ingane sando sami. yes Seluma yes. Ingane. please make sure ukuthi umntwana uyabuya ubuyele esandleni lakho ungasacabangi nje udinga ngisho isikhathi kuleyo case. I-case engane nje idinga wena as a mother ukuthi manje ungenelele landa ingane uhambe wenza i-DNA test. It might happen futhi nakhona ukuthi ingane ngempela yakho ngoba izinto zabantu lezi ezikhulunywayo walahla kwenzakalani into ezosiza i-DNA test. Sibe ne-sure. Ukuthi ingane ayona yakho. Then we can take it from there.
but in the meantime sisafuna ukwenza ama-DNA test, thatha ingane yakho mama ihlale noma wayo nogogo wakho. Sikhulile manje una-4 years. Dala lo muntu. Dala lo. Uzoyigada? But ngiyabonga kakhulu ukuthi nifikile. Angibonga nje inhlonipho yenu, ngibonga isikhathi senu, ngibonga isineke senu. Thank you so much. Ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi beningayimisela ukuthi ngaze nibukwe abantu ababhayi. But akekho oyokwenza into ekufihlakaleni ingaveli. Ngeke kuze kwenzeke. So mhlambe sesigoqa nje ungafisa ukuthini? Ugrab. Mina Mlangeni? Yes. Engafisa nje uku-advise osisi yabo bafethu uma usenza iphutha lokuthi ube nomntwana. Umntwana as a mother musuqhelelana naye kakhulu. Noma ngabe isiphi isimo obhekana naso. Even if isikole nani zama ezinye indlela ukuthi ingane yakho ungapheli 3 months ungazange uyibone. That's for one. Kubalekile most especially ingane yentombazana. Kubalekile ukuthi kube ukwenze lokho. And secondly sisomncane focus kuma studies wakho. Umshado uyabona nje manje wena ushubuye emendweni. Uyofunda grade 12. Ufunda grade 12 manje uthi ube emendweni. Yeah, understand leyo nje ezinye izinto vele uyijabulele ube happy ucathi nje zi-right fanele ubuyicabangisise and most especially abantu besifazane bonke umuntu ongumama umzali ingane zamantombazane ngicela nihlale nazo ngizole ngikusho lokho nikhulume nazo ni-advise no ku-wrong ku-right because lento eyokuthi kuthathwe inkomo enganeni efuna u-grade 11 efuna ayikho right lo muntu usafanele ufunda. Exactly my point. Mhlawumbe kwayena usazofunda Exactly. Yes. Yabo yonke lento nje uyithatha nje ngokuphapha ngokucabanga kwami usamncane and butwami ngiyafisa ukuthi uphindele kobhuti bakho obabomncane ubatshele befundise ukube indoda akubona ubudoda lokho ngiyazi kubhlungu okuhlelile nami mhlawumbe kuthiwa nguwena ngisecathuleni zakhe ngizijaji ukwabalula la ustufuza ukuthi sometimes umuntu ozibhlungu beyicathula umuntu oyiqokile thina singenza sibuka ngaphandle sibathi hi it's not bad kanti wena umnikazi osicathulo ozwayo ukuthi ayingeke kubheka kodwa ke at least zama ukuhlala phansi uyicabangisisa into yakho before iqala uyenze ngoba njengamanje sekulimela abantu aba-innocent ngenxa ukuthi wena ufuna ukukhokhisela kusisi owakhetha and nakhona nokuthi wakhetha ingobalala nomunye umuntu wesilisa kodwa sinayo ishoti ingana kuyona yakhe until DNA test isiyenziwe I think kuyaphela la from like yes. So ke mhlambe kumuntu osekhaya othi mina yes ngiyafisa uchaza ukuthi yini eyenza ukuthi ngibuyisele okubi nokubi but ngisaba kuyovela kuma camera singamsiza kanjalo lo muntu. Yes man ngiyafisa ukubuyisela mhlawumbe okunye sewukwenzile but now ufuna ukuconfessa and uthola iclosure ukuthi okay ngiya kanjani phambili ngoba lento le isiyenzekile sengakubuyisela okubi ngokubi kodwa labantu abazi ngempela ukuthi mini cause yayo lento le kulula kakhulu mfethu ama-camera ubala mfethu yabo ukukhuluma iqiniso in public iyona into ekwenza ube free kuthiwa truth will always set you free sibhalele nje thina zi-Black Lives so fika qathatha ama-camerani siphila ngo-social media manje nokuthi bazokubona emall kuthiwa nangu lo abamenza ukuthi nokuthi come on bazokhohlwa bazokhuluma ngomunye next week but at least uyobevelile kunokuhlala endlini uqhoqhobale nento kanti kuyanuka mase kuthiwa kuyambulwa ngagcina nabantu abanesinus kanti ke into esenhlizweni yakho mofisa uyikhipha ayekho umuntu ozokubopha and thina la ku-Black Life kumnandi ngento eyodwa ukuthi sinama-expect emva kwalokho sikufaka kuma-psychologist yabo uhamba uphila impilo emnandi 7 days 21 days uthola usizo emva kwalokho impilo yakho iphila budebu sana Valelisa. Hayi sesihembeke nje buwazi ke as Black Life TV suke sikhonela nina please make sure you do the right thing by subscribe and like leave a comment I help in akhona kodwa ukuze lo msebenzi uqhubeke make sure ukuthi you do like and then you also view le episode ayabuye landelayo sozwa ngani ukuthi nayidinga yini bye It's the Black Life TV